Niyazi nani besisebenza notekisi okantethe sekwenzakalile-ke agcine ngakwazi ukuhlonipha intombi yomunye womuntu. Le ntombi ibithanda uKhuzani. Kune-story la okuthiwa kumele sosikhuluma ngazi kanjani. Uma ubhekana nenkinga kanje awuthathi isibhamu uyophindisela. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuzovela amaqiniso ohlelweni lukaKhuzani Mpungose olukhuluma ngempilo yakhe ukuthi yini eyamxabanisa negidangoma lakhe uTekisi. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangokuqala isijona lelikhasi wamukelekile. Igama lami nguSibonga Konke wakaNdwandwe, mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Balindele lukhulu abalandeli bamaskandi ngezinhlelo ezizovela kubabona kude kule weekend esibheke kuyona. Abantu ke kuhlukahlukene abakulindele ngempilo kaKhuzani nembangi yakhe uMthandeni Manqele. Kamumva nje aphumile kama trailer la okutshengisa khona amazwibela ukuthi yini esingayilindela kuwona lama show. UKhuzani ke siyazi ukuthi waxabana negidangoma lakhe uTekisi, lagcina ke seliya kwimbangi yakhe enkulu uMthandeni Manqele. Yize noma kungaziwa ukuthi ke yini eyamxabanisa uKhuzani negidangoma lakhe, kodwa ke abantu abaningi balindele ukwazi ukuthi ke ngabe yini ngampela eyabaxabanisa. Kuthe makubonakala enye ke yama trailer kaKhuzani Mpungose kwabonakala ke engathi into eyabaxabanisa phakathi kwakhe negidangoma lakhe intombi. Ngathi ke insizwa le uTekisi yathatha intombi kaKhuzani, noma singakakuboni ke ubufakazi obuphelele. Sesiyobona ke ngalo ke usuku lolu okulindele ngawo lama reality show. Kanti ke bafethu ngizothanda ukwazi ukuphawula kwakho ukuthi ke wena ngabe yini oyilindele kwi reality show kaKhuzani neyakhe ke uMthandeni Igcokamelisha. Mina ke ngithi le ndaba asiqede khona lapha kwi comment section.